Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule chaneli sicela ushaye u-subscribe ukuze ungaphuthelwa ngokulandelayo uma kukhona esikhuluma ngayo. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha uthandaza noma ukuphupha unamandla athile. Into ekanjalo nje. Kodwa-ke ibinomkhuleko nokuthandaza nokukhombisa amandla. Ngoba ngibonile kuma-comment abantu abaningi banokubuza imibuzo elapho nje. Ngiyacela-ke ukuthi usilandele ku-TikTok, usilandele ku-Facebook. Amagama nje ayafana. Usicele inombolo ka-WhatsApp, ikhona incwadi yamaphupho, ikhona insipho yobulongo, iyasiza kakhulu. Namanye-ke ama-products amaningi thina sesizozwa ngawo ukuthi yiphi oyidingayo. Ukuphupha nje uthandaza, lokho kungasho ukuthi-ke unamandla wena okuthandaza. Abanye bayaye bethi-ke njengoba kuthiwa unamandla okuthandaza, kusho ukuthi konke okucelayo noma ngithi okukhulekelayo, iy'fiso zakho ziyafezeka. Okusho ukuthi eyakho imithandazo iyashesha ukuphenduleka, umkhuleko wakho unamandla. Kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka uphuphe ulandelwa izilwane ezifana hlampe notikoloshe, izinto nje ey'sabusayo kanje, abanye bathi izipoki ephusheni. Uthi-ke ungathandaza kubaleke yonke into, yonke imimoya emibi iqhele. Lokho kusuke kukhomba ukuthi wena unamandla, unesiphiwo ophiwe sona esokukhuleka. Unesithunywa noma unamandla akho asemkhulekweni. Kusho ukuthi umkhuleko wakho unamandla. Konke-ke osuke ukukhulekela noma ukhuleka phezu kwakho, ukucela kuyenzeka. Uma unombuzo usungabuza kwi-comment, sizokwazi ukuthi-ke sikuphendulele wona. Okanye ubuze lapha ephejini lethu, futhi ungabuza naku-WhatsApp, sobe sesikusiza-ke ngakho okudingayo. Ningakhohlwa uku-subscribe .